Sho bafethu, yazi namhlanje ngitshela umngane wami ukuthi khona umlungu okhuluma isiZulu and igama lakhe uMehlemamba. Yabo ngitshela leyo ngavela ngafa insini mfana, angihlekanga kanje. Manje sengiyambuza ukuthi hayibo, umlungu ekuthiwa uMehlemamba udume ngani vele? Uthi yena khona ividiyo yakhe la ku Facebook. Nami ngithi ngiyangena la ku Facebook ngiyabona ukuthi hayibo, nangu lo mfana ukhuluma noTira. And yena uthi uyena yedwa umlungu ofaka isiphandla, uyinkosi yabelungu nezulu yashaya. Kodwa mengimlalela ngiyabona ukuthi hayibo, yabo lesizulu sakhe nje sipatanisiwe nje, yabo uyahlanganisa. Yabo ngathi ubehamba ecosha la nala wahlanganisa lawo magama, yabo. Kodwa hayi ngingamgxeki kakhulu ngoba nathi vele saqala lapho. Kodwa yena mefuna ukwazi isiZulu nje kahle, akeze la komalume bakhe. Somchazela kabanzi, yabo. Simfundise. Yabo njengoba thina sikhipha amakhala, somfundisa thina kuba ngathi nje wasincelebeleni.